Kwaba injabulo yodwa kwizakhamuzi zase-Alexandra naseThembisa ngesikhathi leli qembu leGomora United FC likhushulelwe esigabeni esikhokhelayo ngesizini edlule, kodwa manje libhekene nezinkinga zokungayitholi inkundla elizodlala kuyona imidlalo yasekhaya. Iphini lomqeqeshi uPatrick Phungwayo lithi kungaphezulu kwabo. This is beyond us, you know what I mean, and I think the players know that as a team we're doing all we can that we take back the games into Alex Stadium or Makhulong, you know. But of course, for us now, we need to focus on our game. Uhlalo weqembu Josinejo uthi PSL ibanike umbiko oqondile futhi abaphikisani nawo wokuthi inkundla yase-Alexandra okumele ngabe basebenzisa yona ayikho esimweni futhi kayiphephile ukuthi kudlalelwe kuyona. The PSL they are very clear in terms of their rules and regulations of the stadium compliance. I think we got that report, and PSL is very fair in terms of telling you that you are not complying. The Alex Stadium, in terms of looking at the parameters, the fan which is surrounding the stadium, it's just close to the line. Leli qembu eliyithemba labalandeli base-Alexandra naseThembisa njengoba linabalandeli khona linethemba lokuthi lizogcina lingenile esigabeni esiphezulu sebhola lakuleli.